And mngani, I've been meaning to ask ukuthi vele kwenzakalani phakathi kwakho noSipho. Kwakho noSipho because you guys were together for such a long time. Hey, then boom. Ngeke ongalona. Yazi angifisi ngakhuluma ngayo. Jomi, sothenga nje. Unjani? Siyaphila. Ngiyaphila. Anginiza ama snacks cheese. Ebe yisu favorite yami ke leyo mngani. La uzodla wona ke. Oh, men's bro. Hey, ngangijabulisa mfethu ukubona ndo. Uqhamukapi? Hey, ngiqhamuka ngapha mfethu phezulu. Hey, sengicishe ngathatha enye indlela phela mangizophuma la store. Yabo, ushonaphi? Hey, bengisacabanga ndoda ukuthi hey, yabona nje ngikushaya ijika ngempela phela la kwesakho ngokuthi kuyonibona phela kade ngaligcina. Hayi sakwazi. Kudala yagcinana. Ayibona kudala. Uyabona mfethu mangikutshela la endaweni akekho ngazi ukuthi yabona umndeni wakini iwona umndeni ohlonipheke kakhulu ukudlula wonke umndeni endaweni. Kufanele phela kudala safika la endaweni. Ayibona impela sinezindlela lenzima kabi. Yabo abantu ke ngikutshela abawuvala umlomo ngosibani. Hey, bathi usibani nje umuntu othandela ukusizela abantu, umuntu othandela ukuhleka futhi umuntu nje onothando. Uyabona Siyasangana ke manje. Samsokhala sinoko. Kodwa ngikutshela into eshiwa abantu mina mfowethu. Hey ngiyakutshela wena. Hayi, yazi yamnandi inkonzo yanamhlanje. Awu, haleluya mntanami. As always ke kodwa. Unani benifutha nje ngifutha ngiyumlilo. Ayibona babi worship team yethu. Hayi, isezingeni ke njengamanje. La siyifuna khona. Mngani mina ngiyaphuthuma manje. Ngizobuya nginibone. Yazi we baba umfundisi wami. Hayi, angikho kahle emoyeni neze. Yini manje kwenzenjani? Njengomama sizele ingane. Angithi ingane zethu kufanele sihlale nazo phansi sibonise ukuthi indlela eyaNkulunkulu ihamba kanjani. Unjani? Lento babohlezi uyipreach enkonzweni. Haleluya. Kumele thina siyithathe siyoyipreach emakhaya. Njengabazali abaqobo. Yebo. NabaseKristu. Hayi kodwa hayi kumadlamini uyehluleka kumadlamini abayehluleka. Hayi wena. Akusiwa amahlongadle beingane lawo. Zisutshwa. Bakithi mazi ngekho utshwaleni izidakamiso. Awu Jehova. Khuluma ngama drugs. Ini ke into yomgwaqo. Isterad ekuseni. Awethu ntambama. Umuntu kaDokotela. A lot is about to change and I can feel it. Angazi futhi ngakuvimba kanjani konke lokho. Ngoba nami ngizizwa indlela efanayo ngalendlela naye akazizwa ngayo. Uxolani.
Feza mntana. Awukho right. Ngabe udliwa yini? Baba ngicongile phansi. Feza. Ngoba kwakho ngifanele ukwazi konke okwenzakala. Baba ngithe ngiyeke. Ukhuluma kanjani noma ukhuluma kanjani? Ukhuluma kanjani ngoba nami ngasebenza? Ngoba boyisesa. Ngeke ngiphinde baba. Cela ungiyekele phansi. Uyabona usathane lezi insuku usebenza kakhulu ngamandla ngabantwana bethu. Yebo. Nje bayaqina kukhona zonke inhlobo lezi zotshwala ngisho nathi singabafundisi size sibe kuma temptation ukuthi ngathi namhla. Uyabona nje usathane ungene kakhulu usebenza ngotshwala ndodakazi. Dimoni lona lelo baba temptation yana. Yebo usathana ufikile bakithi. Ufike futhi ufike uhamba nomndeni wakhe. Mama baba zingane bazukulu nezizukulwane ufuna ukuzoqotha imbokodo nesi. Hawu namanga sizo. Baba ngoba sengithe ukuthi nqumuluzi nawe. Ayike ngicela indlela ke baba bengathanda ukuthi ngikubone lapha ntambama ngisayoshaya 7 colors phela kwazise yiso. Akuya ngabasiyasha ayi40 ntombi. Ufike Nkosi yami. Hawu ngiyabonga nje yakhe izolibala. Hawu haleluya kunjalo uhambe kahle ke ntombi. Ulungile baba. Mayibongwe. Hawu mina. Ikhathi zonke. Indaba nalo. Umzile Mahlamini. imhlola yazi umzalwane umzile phela bahambe bekhuluma ngathi nezingane zami busy upeperesa Ukuthula. Hawu ngathi Ukuthula Madlamini. Bakithi sengize ngathi angene kunini ngisabathe ngiyamemeza. Bakithi phila mzalwane wami. sisongena ekamereni Suka kusena lutho awu. hayibo Akusena sengize ngangena vuka usavuka ntombazana. saqale ngiyaqala Hayi. esufika nokushaya manje Lutho. qaleni nje ukuthandazela emakamereni Hayi ngithandi ke lokumfundisa umzalwane wenza kanje ngawe njani ngithanda uyazi ukuthi njengoba ngithe angisale semlethe emhlola yami namhlanje kodwa kodwa lapha bengithake sibonisane ngalo bese ke sothi bese sikhuleka Mahlamini njengoba sengithule ngabheka njengoba nje owayi abantwana bakho Mahlamini njengoba sibabona ukuthi ngathi babuthakathaka njengoba besikhuluma nje bengibeka umkhuleko ngiyacabanga ukuthi cha engathi kunomunye umfakela phakathi kwalesimo abanaso bayayidinga iFouth Africa njengoba nje ukhona ubaba engasekho manje bebelithini namaqala esibhekisise awukusise kahle lutho mina nawe Madlamini ake sibonisane abantwana bayadinga ungena umuphi umoya iFouth Africa lutho celile ngathi mawukhuluma nami ungangithinti okay imuphi lo moya usukungena hayi Madlamini ufuna ukodwa ubheki lo moya okungene sekunomoya ongahambi kahle okungeni akufuneki phela nathi Madlamini sesibengcele kangako phela nathi phela sesizweni lesizinto cha kufuneka ukuthi nathi sibheke zolo lo kadishumayeza abantu ukuthi uzipho uyafasa uyaqina uthi ngqi wena yini ngathi usuzoyehlela wena ke nomoya ohamba uvula uzipho mawujayela labo mama abakuvulelayo hayi lutho Madlamini uyazi wena khuzile ngathi ungithinta mfowethu bengicela kodwa okungenanawo akuyicabangisisi angizukuyicabanga nje uyicabanga ke nje angifuni ukuthi ngize ngikhohlise ngikutshela ukuthi ngizocabanga angicabanga udodi hawu Madlamini kodwa noJesu uthando ngiphe nami uthando lokuthanda abantu bakhe ezweni hayi loluthando osuluthe Madlamini nikangeka nina uNkulunkulu uyanithuma ukuthi enimlusela izimvu nina nidlala ngazo nifuna ukuzonisa endleleni nilale nazo
Lokho kushoyo nje kuzokwenza kodwa bebematha kube kanjalo. Mina sakhuleka bengibathemba umkhulu wakho nje namhlanje ukuthi angudingi ngishihaga ngidingi lutho umkhulu wakho nje unemimoya namhlanje hamba uzile ukudla uhleke ngeke nami ngizokukhulekisa hamba angicela ungihambele hayi ukuthula kusale ekhaya usufika sesohlala emphozweni. Baba. Fezek, sasemncane. Kumele ufunde ukuzibamba. Uziphathe kahle. Khumbuza. Kusaseyele kabi uthi ungalibala ucabanga nemishado. Nezingane. Kumele uxile efundeni zakho. Nomsebenzi ufuna ukwenza. Sazwana ngithi. Hawu. Ntombi yakwadla mina. Hayi. Ingabe nje usangenza isilimo. Ngifuna nje kanjani. Silima? Yebo. Sekwenze njani? Yazi sephumzile. Lalela, benginengxoxo nje nomfundisi. Wena ukhuluma ngengane zakho. Umfundisi. Nakubantu bonke la uspread ama-rumbers. Izinto ezingekho ngabantwana bami. Phumzile. Nawe zakho sazokhula ingane. Ubone ukuthi ingane iphatha kanjani. Uyayithatha ingane uyifaka enkonzweni iphume yona. So wena uyangihleka ukhuluma ngomndeni wami. Why ungangikhulekisi Phumzile? Uyabhizi uyacindeza ukuthi ingane zami ziyeke uke enkonzweni. Wo sisi. Ngibe wrong ngokuya kumfundisi umholi wethu ngiyokhuluma ngaye ukuthi sicela ukuthi sikuphe umkhuleko. Hayi ntombazane, kunomehluko. Kunomehluko. Imuphi umehluko? Ukuthi ufuna ukwenza ngathi uyocela umthandazo kanti ufuna ukuthi umfundisi azi indaba zami. Yabona madlami. Asivale ntombi. Asikwazi kuyivala. Asivale ntombazane ngoba njengamanje ngumama wenkonzo. Umama wenkonzo. Uzongitshela ukuthi ngikhuluma indaba ngikhuluma nomfundisi wethu. Ngimbonisa ukuthi udinga umkhuleko. Hayi sisi. Yabo njengamanje ngiyafika ntombazane. Bengicela ukuphumula ngoba ngikhathele. Ngima usungizela nezindaba sisi ngicela nje ungiphumele ngesandla. Mawuzongitshela ukuthi ngihlebe izingane zakho nomndeni wakho. Uqinisile impela sisi mawuthatha izingane sazokhula. Nami ngizoza kuwe sisi ngizokutshela ukuthi nginenkinga no 1 no 2 wengane. Ngicela ukuthi ungikhulekise. Hayi zukuhamba kanjalo ke Phumzile. Izokululeka ukuthi uzalana kenzi kanje ngawo sisi. Hayi madla mina kushuka ukungiluleka lokho. Kuze wena ngathi une agenda thizeni ozengathi. Sisi ngicela ukuthi uhambele. Ngicela agenda. Ngeke phela I-agenda ayikho. Ayikho i-agenda. Mina bese understand yazi ukuthi umngane wenzakalani ngayo because angazi ukuthi kwenza angazi noma ngizosala ijabulele relationship yami iqolani noma ngizothi unombona kodwa nje there is this thing off ngaye angazi ngempela ukuthi yini ndaba. Hawu njengoba nje wayenze ngathi ukukhathalela umzwana ugilwa usipho engayenza kanjani into efana nale angazi ngempela mngane mhlawumbe ungidlela umona angi-understand lokho kwangaphela ungikuthela strange nje serious futhi angiphathi mangabe ezombona ngihamba nayo iqolani uyangibona nje ukuthi yazi akekho happy akajabula emjabulisi lento yami. Mina nje bengibona ukuthi uvela uphume nje kulofezela wakho kanjani nje kodwa mngane angithi angiboni kanokuthi ngenzeka phela Hey Fezek. Njani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Nginenkinga la ngisacela ungisize yazi. Kade ngizama ukuthola usibani ecingo la ngimthole. Manje ngeke ngaya ngakuba yafana nje ngizange ngibone umuntu. Manje bengisitshela ukuthi mhlawumbe uyazi ukuthi khona la kaye khona. Angikamboni yazi. Kodwa mhlambe uzoqhamuka nomnene ashole la ngona. Ngahlala phansi ngeze juice. Yo, ngingakuthokozela impela ukuphuza ijuice. Phela kade ngihamba usuku lonke ngidandana nale ngane le. Alright. Hey, iyangimangaza mina indaba yamnganakho. Ngoba phela akakazi hambe mina engangitshelanga ukuthi uyaphi. Hayi nami ngiyangimangaza uma isiwa useze kimi. Ngabe kuthelela lena ke yabona? Othi kushintsha la ngone fala ama ice usiyashisa. Hey,
Ngona impela ngingakuthokozela ngempela lokho. Awuzami impela wafaka lapha ama-ice. Alright, ngiyabuya manje. And uyabona into engistressa kakhulu. Ngiyabona la ku-WhatsApp ukuthi-ke wayiviwe imessage yami kodwa uyi-blue tick la bangiphendulanga. Angazi ngempela ukuthi kwenzakalani ngayo. Noma mhlawumbe ifoni ishiye ekhaya, sike sisho kanjalo yabo. Kodwa ubani impela lo sengathatha ifoni yakhe ngi-blue tick. Uzalo. Nami ngizomzama. Imnandi kakhulu le juice le. Ngizwile. Yabona nje ngeke. Umngane wakho kumele iyeke ngempela lento ayenzayo. Iyangistressa phela mina indaba yakhe. Hey yena kumele yiyeke. Ya kumele yiyeke. Kodwa ayifezeke ngiyabonga-ke. Usungisizile ngempela ngale juice le. Yazi nolaka liyehla manje. Unankinga kuyashisa cabanga. Yabona nje ngazuthi impela ngahlezi konje. Yabona abantu abanjengawe cha impela ayibadingeka. Nami ngangijabulisa kakhulu yazi. Ungasabi nje ukuthi mawuzizwe ngathi yashisela. Uzilanga kumina. Hayi na kanjani. Ngizokwenza kanjani. Kungazeke kube late. Ngisacela ukuthi ngikushiye. Ngathi ungamthola kodwa usibani. Khululeka yabo. Thambe kahle. Awusalahle na. Ngizawuvala umnyango ungakhathazeki ngawo. Bye. Sana sami kodwa uyangixaka ke yazi namhlanje. Kwenze njani vele waye ungasondela phezulu kwami? Yini Xolani? Yini manje Xolani? Cha wena usho ngoba ungaboni nje ukuthi kuyashisa. Ayeke into eshisayo lana sihlale silala nje la endlini kushisa kwenze njani kanti Manje mina ngiyazi ukuthi why slow. Xolani ngifuna ukubaba ungibamba ungikhatlishe. Angifuni mina ukuthi isikhatlishe. Kwenze njani kanti ngawe Xolani? Wona nje awulizwa nje iphunga nje elikhona la Iphunga kimi. Wona nje awulizwa nje iphunga liqhamuka la kwena uke wageza. Uchaza ukuthini mangabe uthi nginephunga? Ngeke ngageza uyibuza kanjani lento ibuza ungezile nje la endlini. Awuyizwa nje wona lento enukayo. Usho ukuthi niwa kimi lento enukayo? Ufuna ukuthi likubani kahle? Hayi Xolani ngiyiqala ke lento ngitshelayo niphunga kimi. No, angifuni lento ukuthi mhlambe isounde kabi kodwa kunento enukayo la and I'm sure ukuthi akusini. Yabo. Manje uchaza ukuthi mina onuka leyo yinto le. Cha kodwa bengisacela ukuthi uqale ngokuthi uyogeza before isikhathi Hayi leso. Xolani uyangixaka ke namhlanje yabo lento ngitshela yona ngiyayiqala qobo uyangixaka uyangidida ngikwazi ke mina unje. Kulungile Xolani ngizohamba ngiyogeza ngoba ufuna ngigeza. Kulungile ngizohamba ngiyogeza ngoba ufuna ngigeza. Ngikwazi ukukhatlisha na ungageza. Ngiyahamba ngiyogeza Xolani kulungile ku right. Hamba uyogeza. Okay Xolani ku right. Wakuthinta kakhulu emenzi yazi ivesi angisakhumbuli kodwa imessage hayi cha kwakufanele kuthinte Kwakuyizakho mama. Yabona umfundisi wathi indoda ehlaniphile nezazi ukuthi ifunani empilweni. Iyayiqhelelanisa nendlela zobumnyama. Iphinde futhi iqikelele ukuthi ayezi izinto ezoyikhipha endlini kaNkuluNkulu. Yabona. So into kumele ngiyenze mina ukuthi ngiyaqikelela nje ukuthi angisondelanisi nje nezinto ezongenzisa usathane phakathi. Yazi ayikho into engijabulisa nje ukuthi finally we get to spend some quality time together. Nami ngangijabulisa impela ukuthi ekugcineni sigcine sesikwazile ukuthi mina nawe ngesithola isikhathi sobabili. Phela mina Xolani kade ngifuna. Ngempela. Kade ngifuna ukuba nawe. Yazi sengibonile impela wena kuphela umuntu ongijabulisayo. Futhi mina ngijabulisa
yes Mayisana, yazi nje uma ungahlezi nje ukhula ulalela abafundisi uzokhula ube indoda eqotho. Yabona mina mama wami angisafisi sidala ukontrola into zomhlaba manje. Sengifisa nje ukuthi ngihlezi ngisezweni likaNkulunkulu. Ngiyajabula ukuzwa amazwi akho, ungasabi. uNkulunkulu ngeke akulahle. Sibani khuluma nami kwakhe. Wenzakalani Sibani? Ukhuluma nami phela mntama, kwenzakalani? Khona into ehluphayo ke okunenani, ngicela ukuthi ukhulume nami. Kodwa ukwazi ukuthi uright, ngithabo nje manje ukuthi unjani, uyakhala, ngikwazi ukuthi yabo ungena eminyango uyakhala manje, ngikwazi ukuthi unani, ngicela ukhulume nami phela. Ngizophume endaweni zami ahambe benzi. Awuhambe benzi right. Uphume endaweni zakho. Wema. Usisi wami ukhale emathothi ngenxa yakho. Solo masimba kanti. Yebo ngikhona ikudala uyaqhubeka nempilo mina manje. Khala njalo lapha ekhaya ngenxa yakho. Wenzani? Yebo Ngiqhubeka nempilo mina uyazi. Ngaphandle kwakhe Ngithola omunye mina manje umuntu ongiphethe kahle. Hayi yena. Wenzani? Uzoshaba. Ungadaba wena. Ngicabanga ngizolunga. Ngizolunga. Vele angixaka ngicabanga vele yathula, athuliswa yini? Mama. Yona fezeke. Yona nto engizama ngekho mina la. No, Xolani wait, you can explain akusona into ecabanga. Yini engicabangayo? Akusona lento. Kuyini ukuthi ngifike nomfana la endlini? Yehlisa umoya, usungithathisa. Ngehlisa umoya. Ngathethisa. Shut up wena, ngikhuluma nawe. Ungangitshela ukuthi ngehlisa umoya wena. Wena uyini nalengane wena? Ungisiza. Yini into ngisiza ngayo mina ngakwazi ukuyenza. Mfana ngizokubamba ngamawashing mina yazi. Sathane yini into yokuyifuneral mfana? Ngayenzi lento. Mawufuna ukuthi ngayenzi lento phuma kule ngane angizwa. Wena lalela la. Xolani ngizokuxhasa. Yini ozoyikhasa? Yehlisa umoya. Fezeka yini ozoyikhasa? Usuphakamisa isilapha ekhaya. Uyenziswa yini manje? Wenzani wena? Yini wenzani? Engenze kusazolimala wena. Wena ufuna ukuphinde ukubona into uzobaleka. Fezeka give me phone. Phone yakho. Zara. Fezeka. Ubanike futhi. Mina baba ngisifiso umakhelwane ngaphezulu. Yazi baba ufika uXolani la. uXolani wamsongwela ngokuthi yena ngaphulana nabanye abafana. Wasifica la mina ngizolungisa into yafezeka lapha ukuthi angiyilungise. Wathi uXolani sigcine sembeka isandla wazi waphuma. Manje nje lisho. Oh. Sengigijimela watshela uNgcolosi nini? Ngithi angibingeleleke uNgcolosi. Ngiphinde ngixolise ukwenzakalile kulomuzi wakho enomama. Ngiphinde futhi ngixolise ukusazokwenzeka kulomuzi nyana wakho esukhona. Ngize ngofezela. Yabona khona. Ngiyakwenza lo mntu ukwenza khona. Futhi lalela khona. Ingane yami. Wangaphi ngesikhathi ngicela ukumenza? Yazi ukuthi wena Ngcolosi understand ukuthi understand ukuthi ngiyabona ngihamba la ekhaya. Ngikutshelela ngathi suka duze kwale ngane. Musuphetha ngempela yakho le mfana. Phuma la.
Ngizolanda wena lana. Ngisuka la ngizolanda wena la. Teka mina Xolani. Hey, awusu. Teka le tini kama ngekutela. Xolani. Xolani ngeke ngizenza Xolani nyelwa. Xolani. Lalela nawe. Upheze ukhalela nomuntu ubonela ukuthi uyalungisa iqala mina. Ubonela ukuthi uyalungisa iqala. Xolani. Wena angikhalisa ukukhuluma indlela la. Yewena, masimba manje wenzile wena man. Masimba lapho manje wenzile man. Wena, usathana uqobo lwakho wena man. Awusuye umuntu wena. Wena ngisondeza kimi usethi umngane wami. Kanti wathi ugaxela usisi wami. Wena ngithize ukubona ngibona ufana nawe wena. Ufanele ukufa wena. Yazi, ungangibiza ngayo yonke into ofuna ungibiza ngayo. Kodwa njengamanje wena ufuneki la. Ngifuna ukuba nomuntu wami ufezeke. Ngifuna ukukhuluma nasiso babili man. Manje kwenzakalani ngalo baba lo? Wena ngiyakutshela ukuthi kumele ngabe wena ulana man. Yewena, ufuna lo ungitshela ukuthi ulala nabo babili nosisi wami. Why ungene endaweni zami wena? Yewena. Angifuni ukwenza lento. Xolani wena man. Angifuni ukwenza lento kuwe. Why ungenza nje? Xolani, yaza isola lento. Fasa. Ngathi uyakhohlwa ukuthi inkosazana